Wena Saliwa wena. Ungihlebeleni ngizwile kuthiwa ungihleba ku TikTok uthi angikwazi ukupheka. Ungangijwayeli kabi mina nekhanda elinezibindi yezo elinamakamera u4. Ungangijwayeli kabi nobuso ngathi salwazi singaholanga sifike kuthiwa ikhadi lalo ya decline. Ungalingi ungijwayela mina umculo ongezwakali lana. Yokucula umculo engazi ukuthi awumasterishiwe. Kahlahle wena nje ngimela busha ingodo uhamba ulungisa amasanga semizini abantu. Ungalingi ungijwayela mina ngisumka lakho. Futhi wena Saliwa ngisakudinga ikhampani yami futhi konke ama CD yakhe abhedayo lawa ngezwakala ukuthi ucula ukuthini uhambe nawo. Bengithi ngiyakusiza ngikwenza umuntu noma ungifeature ukhokha imali encane uhlezi ukhala uthi imali ayiphelele lesishiphi lesi ungalingi ungijwayele thatha yonke into zakho ama CD yakhe abheda nama USB yakho ane crash ngiqala USB kangiqala ukubona USB ne scratch wena nje ukungijwayela kabi lempandla lokho aqala ugqoka ompintshi lamabhluku akho amancane lawo uthi uma ugqoka uqala ugcoba irama uyangijwayela nje ungijwayela kabi nje naSaliwa ungangijwayeli uyangijwayela ugqoka ama T-bags ama isamo yonke into nje ebheda igqoka wena lesishiphi lesi nempandla ecwebezelayo.